ya bafowethu kanti nigijimanga akaniba ukunominethwa vote nize nivotele nani fonwe kuze kuringe kini emaphaketheni niphenywe kuze kuyophenywa ukhozi phenywe kuze kuphenywe namaqanda akhona kuphenywe kuze kuphenywe naphezulu khona ukuthola ndizela khona nilwela 100,000 nivotela nje nivotela ukuthi win 100,000 ayofana nilambile man yazi nilambile yazi ngiseyayibuza ebusuku ngilelo ukuthi la bafana balambile man kanti balela 100,000 ngibona nakho lokhu uSuzeni postile shaya ismail siyofika le manzi mtoti so igede ismail eziphakamisa ibhodi elibhalwe 100,000 khuzani ukuhlukanisa unyaka Suzeni ukuhlukanisa unyaka ngabona ukuthi we kodwa bafowethu hawo kuzolunga manje umroza yena wathola malini uMkhuzane uSuzeni ethole u100 hayi man hawu yazi lento mina angisondelene nayo kakhulu ngoba vele angaze ngiyibone nje ngiphithiza ngivotela ukuthi ke ngihlukanisa unyaka yazi lento lena mina ngithi mhlambe kuneyizumbulu lapha la nje ko2 billion mhlambe zamarandi namadola kanti u100,000 ay 100,000 hey madoda